7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business, isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Sasingena-ke Indaba Yesintu. This show iba on Wednesdays from 7 to 8. La sikhuluma khona ngezinto eziyimbuzo engaba indida zibe ne-confusion. We get abantu abazosicacisela, and it also gives us a platform yokuthi si-debate ezinye zezinto ey'thinta amasiko ethu and nangendlela-ke esenza ngayo. Abantu nje from time to time makhulunywa ngendaba yama-relationship nanemuva lakhe uzwe khulunywa ngendaba yokuthi ungalala nje nabantu abehlukahlukene ucansi they call it love making, abanye kuba last nje one night stand njalo njalo. But did you know the part ethinta imimoya ehambisana nalo ucansi? Make a count yokuthi how many people usuke walala nabo in your own life, then umsuwazi listen to the conversation yanamhlanje khona okungase kukuthuse and khona nongase ukufunda. To discuss lento ke yemoya ne sex, I'm joined now by African spiritualist, Umprofeti Ukwazi Mamane. It's good to have you back, Mhlekazi. Welcome to Kakasi. Ndiyabulela kakhulu Alex, kunjani tata? Hayi no ngiyaphela njani wena? Ndiyabulela tata. Sure. Sizobela kusebenzisa igama elithi moya kulolu hlelo ama spirits. Mhlawumbe singawachaza nje kafushane. Khona umuntu mhlawumbe ongeke abe familiar with ukuthi asebenza kanjani. Makuthi umuntu nomuntu unemoya or ungakwenzi ukuthi nokuthi ngoba uzothatha imoya. Ungayichaza mhlawumbe kanjani ngamagama a familiar nathi? Amagama afamiliar, imimoya kuba imimoya yabantu abangasekhoyo, kuba imimoya ye-community, kuba imimoya yegusha nebhokhwe. Umoya yinto ephefumulayo but that you cannot see. Okay. You understand? So kuba khona umoya wenyoka uve umuntu ahambe as a snake, uba khona umoya womuntu othile watshonayo aphuma yongena emntwini. Okay. So imimoya nje yinto ekwazi ukuvusa. Unganayo umoya kaMamlambo, not literally uMamlambo, but umoya ofakwe uMamlambo that represent uMamlambo. Right. Ikhona into okuthiwa ama good spirits nekuthiwa ama bad spirits. Imoya emibi, imoya emihle. Ikhona Alex, xa kuthethwa ngemimoya kusuke kuthethwa uba namhlanje ndingalala nditshone abantwana bam xa bevusa mna basuke bevusa imimoya emihle, naxa ndisiya kubo ndiya ngomoya ndiza nobuhle. Kube khona abantu abafa bethakatha okanye abatshona ngengozi, so imimoya yabo yatshona at that particular time yayi-troubled. You understand? Okay. That is why kuba khona into ekuthiwa iyaclean, kuba khona into ethiwani, but nje ikhona imimoya emihle nemibi. Yes. Now let's just talk about sex. Ikhona yini mhlambe into esingayazi that is beyond ukuhlangana kwabantu ukuthi well umdavazo lo ngaleko ukuthi people will sleep pregnant, izifo ithathelanayo or pleasure love making langa kuma spirits? Yo kakhulu Alex, iyona party ebambezela abantu kakhulu empilweni. Iyona nto ebambezela abantu kakhulu empumela bangaphumeleli. Iyona nto edestroy ilizwe kakhulu nedestroy imishado. How so? Imimoya. Now Alex, wonke umuntu olala naye you are sharing a soul. Wonke umuntu olala naye utransfera ispirit sakho kuye. So ushiyeka nespirit sakho. A worse if akayazi indlela yokusiklina. So now masithi Alex, if ulale nabantu abayi-10 une spirit eziyi-10 that is inside you. Now umoya abantu abaninzi abawazi ukuba uhlalaphi, especially emadodeni nasebantwini bongumama. Esikhathini esininzi umoya uhlala, I'm not sure igama igama lesilungu Alex uzongixoleka libalekile ezantsi kwenkaba but ngesipondo kuthiwa sisinene. I'm not sure if igama lamukelekile right. Yena lamukelekile kwesingezantsi. Yes, kwesingezantsi kwenkaba. I think abaphulaphuli bazounderstand. So imoya yomuntu wesilisa ilapho. Both parties. That is why if umuntu uyasebenza akasebenzi buso xa ngaba efuna ukutransfera umoya wakhe, mhlambe uhambe olala noMamlambo na ufuna ukutransfera kuwe. So into bayenze baye bathambise kwezinza zabo. Bagcobe into ethile amafutha kwezinza kwelentoza kwakhe nawe then kushare imimoya.
Okay, at this point, sorry, I didn't know we will get this far. Let me put that disclaimer yakusasa early. This program is not suitable for ingane. You can see it is going to get deeper. All right? So the program is not suitable for ingane. Sikhuluma ngendaba yocansi nokuhambisana kwayo nemimoya and izinto obungazazi. What you may have just missed. Prophet Mamane uthi umuke walala nabantu say about 10. Uhamba nje wena unemoya ewu10. Here is when it gets tricky then. Uma umuntu wesilisa elala nowesifazane, kukhona yini ukuthi angalala nomuntu onemoya emihle lokho kusebenze to his or her advantage? Without knowing, kungekho into iplanekile. Uthola ukuthi mhlambe izimo zakho bezingahambi kahle, but lo muntu osulale naye usekulethele good spirits. Angeke kwenzeke kanjalo Alex unless kukhona into obuyisebenzisile. Kodwa kuyenzeka kanjalo wena xa ngabo unenhlahla ulale nomuntu uthatha ibhadi lakhe. But akwenzeki kuba wena umuntu onenhlahla utshiya inhlahla yakhe kuye. Ungakwazi ukuthatha amabhadi but inhlanhla ukwazi ukuyithatha unless kukhona into oyisebenzisayo ukuba wonke umuntu olala naye uthatha inhlahla yakhe. Asingene lapho ke kukhona yini ukuthi enemawulala nomuntu ngathatha inhlanhla yakhe kakhulu Alex kodwa kufanele ukuthi ukwenze intentionally uzisebenza esikhathini esininzi uyenza intentionally yokuba uba ngaba Alex namhlanje ndidecide ukuyothatha into ndibese ndilala nentombazana ethile ndibese ndisithi wonke amadoda alala nalentombazana mina ngithatha inhlahla zabo nesithunywa sabo ukhumbule ke Alex yokuba ezantsi kwenkaba kula kuhlele khona ifamily yakho yakhiwa apho so kula kudiscusswa khona uba now sikhupha Alex sikhupha ukwazi ozokwakha ikhaya so yakhiwa lonto and discusswa ngamanyanga namathongo ezantsi ebuzantsini bendoda ngokubizela igama ngesilungu yeah so uqonde ukuthi kukhona abantu abahamba beyokwenza izinto ezithile ngemithi yokuthi uma belale nalomuntu wesifazane wonke amadoda alale nalomuntu wesifazane inhlanhla zawo zize kulomuntu lo osebenzisela umuthi zize kulomuntu kube khona namantombazana alala nabafana ukuthatha inhlahla zabo sure 0861596596 okay mnambethi anonymous yebo sanibona Mr Alex yes but siyakumukela yebo ngiyabonga bhuti noma ngizocela mhlawumbe ukuthi ningilungise mhlawumbe mangizobuye ngimesihlokweni kodwa khona lento engicela ukuyichaza ngathi iphathelene nayo imimoya le enizama ukuyichaza go ahead bhuti ngicela ukubuza bhuti ukuthi mhlawumbe uma umuntu wesilisa uphila nenkinga yento ethi mhlawumbe mawulele kuwo lento uma ifike mhlawumbe kube yithunzi mhlawumbe ongaliboni kodwa ubona ukuthi yithunzi ungaliboni ukuthi inhloboni bese ifika ikwembatha lento bese ikuphakaza bese ikiyeka mhlawumbe uma isithanda ukuthi kazi leyo nto leyo mhlawumbe kubantu othandana nabo noma mhlawumbe enganeni osukuzozala ayikho ni inkinga edalekayo kuyona lento mhlawumbe uthola ukuthi uhamba nje nayo mhlawumbe iyaqala uno 13 years njengoba usuno 34 namhlanje njalo makushaya isikhathi sokuthi uyalala nje ebusuku ube nalento efike ikupithize kokunye uthi ikupithiza khona la ngaphambili emavoveni kokunye ikugwaza ngento njengathi ujumethi kodwa lento iyithunzi nje usabathe uyazama ukuyilahla mawuya abantu bese abasilwane bese abanye ithunzi lomuntu ongasekho kodwa so iquestion isekutheni ezukhula kuyenzeka ukuthi idlulele even naseyinganeni zakho okay yebo all right prophet iyakwazi kakhulu leyo nto ke Alex i-dangerous kakhulu ngoba izizinto eziyi6 ingenzeka kokuba lo tata wasolwa inyoka ethile wangayiboni yomuntu owayethwele 2 ingenzeka kokuba kunespirit somuntu wefamily esangena kuye 3 kungenzeka kokuba kukhona umoya othile orongo phakathi kwekhaya okanye ngoba yamngena esemncane engekadibani nomuntu wesifazana okanye washera indlu nomuntu ayirongo ngoba nokulala endlini eyi1 nomuntu orongo umoya uyakwazi ukuphuma ayongena komnye ayongena komnye now idanger yayo yilento kokuba lento iphathi yakho emphefumulweni kuwe so xa uyolala nomuntu awulali naye ngokwenyama ulala
udibana naye ngokomoya. Yeah. So in the Alex into yama spirit, because that is why esikhathini esininzi uyufumana abantwana abadisable azalwe disable, abanye ufumana umntwana abazoba igeze there are too many things in the spirit, because you xa umithisa awu transfer ilentoza isperm only, you transfer your soul. Isperms zakho siphethe umphefumulo wakho. Sa umphefumulo wakho determines yinto oyiphefumulile, intoni engenile emphefumulweni wakho. Sure. Ukigagasi sithatha usiya now Newcastle. I hope uphendulekile anonymous. If not, ungaphinda ushaye back. 0861596596. My guest, African spiritualist, Prophet uMamani. Siya? Sanibona Alex. Yes, sisemukela mfethu kwindaba. Yazi lento yemoya ihamba izifika kuphi Alex. Uma ngabe ubona ekhaya muzale umfana kuthiwe waze wayenzisa ukamkhubani wala ekhaya, so imimoya efike yahlangana esuka kuwe umuntu wesilisa mhlawumbe umbetho ilelo khehla elizophumela kuphi enganeni. Yeah. So ngiyayivuma ke mayibeka leyo ndlela ayibeka ngayo. Yingakho ngaso sonke isikhathi ungathi umuntu wesilisa ungahlala ugeze, ngoba uma uhlangana nomuntu wesifazane na kanjani uvele nisuke nithera imimoya, especially umuntu nomoya engcwele. Umoya engcwele ke awuhlale endaweni engcolile, funa ngathi ungahlala ugeze. Yeah, there's something I noticed when asiya oyishilo. Angazi noma bewuyisho deliberately yini. You said ukuthi ingakho kubalulekile ukuthi uma umuntu wesilisa uhlale ugeze. Would you not recommend nabantu besifazane as well, because umuntu wesifazane nje awazi ukuthi le ndoda ozolala nayo inayo yiphi imimoya? Yebo, nabantu besifazane kubalekile ukuthi bageze, but ke bona ke akubikho esikhathini esiningi kubona engqondweni zabo. Bona banalento yokuthi mangingambamba nje angathandani namuntu, uyabo, abheke mina ngedwa, abanakho ukuthi baclean bona ukuze umuntu abheke yena yedwa ngaphandle kokuthi usebenzise umuthi. Baba kanjalo ke siya, I think iyezwakala mfethu. Ngifuna ukuthola lana because nanango siya ichaza ngale ukuthi ekukhuleni uzobona kuthiwa ingane iyenziso kabanibani, it confirms that. Kakhulu Alex, khumbula emhlabeni we represent umuntu wayekwaphila before. Now i-issue yemimoya ihambe iyofika kude kakhulu, but mina ngingakhuthaza kakhulu abantu ababomama abahambe balidinga uncedo lonje, ngoba sithi thina amadoda sibafakela as a spirit. Because if you check now into ezithendayo kakhulu zento zentwalo eninzi, so sithi sizicinyo zethu sizigcinisa emantombazanini abe engazi wona okokuba uhamba nale mimoya. Then umntana wabantu uyahlukana nawe uyodibana nomunye umuntu innocently, so uzidibana boyfriend athi adibane nayo kanti wena uyabenefita kulento ngoba imimoya ithana indawo eshushu. You understand? Sure. Siya right? I'm right kakhulu. Sure. Gagasi 1918 asinamathele kuleyo ke. Prophet, you are saying deliberately kukhona abantu abathwala ngesex, abantu besilisa. Awichaze kwenzeka kanjani lokho? Close to 95 wentwalo uhambelana nesex. Yeah. Especially ehambiselana nobutyebi. So into yenzayo Alex, whatever oye wayethatha ukhumbule naxa usamona uMamlambo, you understand? uMamlambo before akunikeze power funeka uqala ulale nawo. Now, so uMamlambo inyoka yenhlanhla. No, uMamlambo ngumama wasemanzini. Oh, all right. Yeah, it's a mamin spirit. So you were saying ukuthi kumele before akunike inhlanhla kumele uqalulale naye. Funa uqalulale naye. So it's part of the covenant that you need to do. Oh, okay. Yes. When it comes to uMamlambo. Oh, all right. When it comes to inyoka, yes, udinga ukuxhela ntoni, udinga igazi lomuntu. So there are two different things. Kukhona leya sex kakhulu isebenza kakhulu ngoMamlambo. You understand? Iyasebenza nangenyoka but kufuneka kube inyoka yasemanzini. Kwenzeka kanjani ngoba ngingena emlonyeni usayichaza. Busathi 95% of ukuthwala for umcebo kune sex phakathi.
kune sex phakathi. 95 of ukuthwala kune sex phakathi kwenza njani? Amandla wakho uwafumana the more you have sex. The more ulala. Umzekelo, if abantu abaninzi bazokhumbula, you know, there's these guys abanemali kakhulu that they don't mind to spend money to women, sleep with this one, spend money to this one. What do you do there? You live a spirit kulamantombazana. So lamantombazana, as much of elala nabantu aba different, kuthathwa isouls zabo, kuthatha inhlahla zabo, kube khona abantu abatshonayo before time, kube khona abantu abavaleka izinto ngoba umamlambo usebenza kakhulu ngenhlahla yabantu nangegazi labantu. Now igazi labantu njani? At that time akakubulali, but that time ungene phakathi kwakho. So the more when uhamba uyodibana nabantu abaninzi, abanye they will love umasturbate kakhulu. Ufuba umuntu axaxa, man, why do I love to masturbate? Okanye umuntu uthi uzihambele mall, quithi abelele nonomzamo, but after lelo nonomzamo sekhona into emcingisa ubukulala nentombazana every day, and acimba fana ba no habit, and namantombazana yavuma, kanti lo mamlambo umenza okokuba benomlomo omnandi xa ithetha namantombazana, intombazana vele ikhifazeke nje ihalela isex kuye. Acimba fana ba yena siskili, kanti sekukhona into hambe wayoyithatha yangena kuye. So yena kumuntu wesifazane lo okulalwe naye kwasekuthi ama future relationships akhe abuyisela lo muntu ke othwalile, kumenzani yena lo muntu wesifazane? Kumlimaza kakhulu because you find uba ubomi bakhe bumile abuyindawo. In terms of umsebenzi, esikhathini esininzi uba nama discharge ngawa understand iyo, uba out of character Alex, imenzo kokuba ena ngokwe language yaselokishini abe ngumuntu ozothanda abafana. You understand? If akathandanga abafana angakwazi ukuthola umntwana, okanye if akakwazanga ukuthola umntwana, remember the whole purpose yokushiya spirit ebantwini abawomama yokuba xa ngabe mitha then kuphuma isiso. Now wena yena uzixeba isiso siyaphuma kanti igazi lityiwa ngulo mamlambo. You understand? So the more emitha, the more kuphuma isiso, the more emitha, the more kuphuma isiso. So endaweni yokuba lo ayithathile asacrifice ngefamily yakhe, usacrifice ngabantwana bazomithiswa ngabanye amadoda. Conversation yethu namhlanje sikhuluma indaba yesex nokuthwala nemoya kwenzeka kanjani. 0861596596. I-conversation nje eshubile ethinta abadala, not ingane. Ngizothatha now Anonymous from KwaMashu. Sawubona Anonymous? Mbona Alex njani? Si right wena? Yaphila. Umbuzo wami uthi uthini umngozi wokulala nomuntu owashonelwa ingane noma waphingelwa yisisu? Okay. Wakhalelwa intengezulu. Okay. Yini mina njengomuntu wesifazane? Yeah, okay. Utata uthi ubungozi xa ushonelwe indana? Yeah, ulala nomuntu owaba miscarriage noma washonelwa ingane kuwena, but awukholelwa ezintweni zesizulu. So inobungozi kuphi leyo nto leyo? Inobungozi kakhulu Alex. Ukhumbule the issue of spirit awususi ngokuba uwenza umthi. There are so many ways yokukhupha ispirit. Now Alex, ngiye ngathi ebantwini ifamily lento okuthethwa ngelineage yekhaya ilele kwi private parts zendoda. We understand? Yeah. So xa udibana nomuntu ongumama udeposita ilendoze udeposita amakhehla kowenu kuye. That is why esintwini thina sinayo into ekuthiwa ngesilungu zizipemzo ngamasource ngamakhehla sekhaya. You understand? So uwakhupha in different people. So it danger now kungekabikho umntwana nje Alex, kuba khona imimoya yakowenu uyishiye kumantombazana different ngoba ena izipemz imimoya yamakhehla kowenu. Now idanger yokudibana nomuntu otshone ngumntwana is that spiritually lo muntu akekho right. So automatic wena uthatha la mimoya ikwenza ukuba ena ukhehle angaqini kakuhle okanye uzifumanisa uba une problem kukhehla kasaphefumi ngendlela yakuqala ubuqhela ngayo because kukhona into wrong oyithathile kulanda, and lo nto wrong ayi affect life yakho, it only affect ukhehle kuphela. Uyaphenduleka Anonymous? Kodwa inkinga yena sindisiwe mina ngiyakholwa
into zezulu. So bengifuna ukubuza ukuthi yini lo Oh, I see. Okay. Usisi usindisiwe wena kodwa uyafisa ukuthi agezeke. Oh, okay. No. Now we understand the question. Now, if usisi usindisiwe, so kukhona i-ritual eyenziwe ecaweni ekuthiwa yi-cleansing. We understand? I-cleansing isebenza njani? It depend ngokwecawe as different. So abanye i-cleansing kuthathwa amanzi, man of God, ayokhulekelwa kwi-altar, kukhulekelwa i-oil, abese ithathwa ayiseliswa. Then ngoba we dealing with a certain spirit. Uyangiva, man of God. So esi spirit kwenziwani kuthethwa naso kokuba kuyocleanwa ntoni isibeletho sakhe, kuyoclean umzimba wakhe, then abese ithandazelwa with that man of God, then akwazi ukuba right. There are so many ways of doing it. So emntwini osindisiwe uyakwazi naye ukuyenza depending uba uanda omphi umfundisi okholela kwentoni. I can mention many things. Oil, water, you know, there are so many things. Fasting, depending ukuthi ubeliever kwintoni. All right, no siyabonga. Indaba egagasini nawe kunama comments kuma socials. Umzoxolo uthi historically kings were not allowed to sleep with people asebethintiwe in order for them to remain spiritually powerful and clean. Ucansi linayo imimoya. You can move from affording yourself to never having money at all, simply because you inherited spiritual poverty through sex. Wrong sex can block you from receiving your blessings. Abantu banemimoya neqalekiso la ngaphandle ongazithola nawe through sex. And then ubanele kunene ispirit siyohlala si-connected to the person owake walala naye. Amakhalata nosika lwenzayo masebeshada la khona kususwa wonke umuntu osuke walala naye ungakashadi ukuze ungamcabanga masenishadile. Thina-ke sinenkinga because kuyenzeka umuntu ashade but still esaya kwi-ex yakhe. And then bese kuzoba khona ureal Shandis. Umkhulu once told me ukuthi indoda ayigezi ngamanzi wodwa. Uma ade uyoganga kumele ugeze ukhiphe yonke lento ezisinyama. Manje le genge yamanje igeza ke ngama shower gel. And then Unduveri say ukuthi yes ikhona imimoya yocansi. Mina ngihlale ngiphupha ngilala nabantu lento isengiyenzeka kaningi kubantu abehlukahlukene ukuthi ngisuse but lutho ayenzeki. And then bese kuzoba khona another comment ezothi ngokwesintu kwenza sex nabantu abaningi abehlukene akulungile ngoba uzothola izifo imoya emibi amabhadi omunye wakhipha isiso wangageza omunye athathe inhlanhla kuyo yonke lento. And then usiboniso says ukuthi ukuzigeza kubalekile mangabe uphuma kwi-sex uma bebaningi esikhathini esiningi uthola ukuthi uba nengozi yokuthi ube namathunzi angemahle. Lento ke ngabanga ukuthi okuningi kungahambe kahle kini. Right. So iyo ke i-conversation yethu le mawusanda kusijoyina imoya ama-spirits kanye ne-sex, things you didn't know. 0861-596-596. Igast yami namhlanje African spiritualist prophet kwazi mamani. Sikhuluma ngendaba ye-sex, sikhuluma ngokuthwala, sikhuluma ngemoya, iyona conversation yethu le. So now ehleli umuntu wesifazane oyilalele le conversation yethu. Yiziphi izinto ezingama-sign ongamxwayisa ngazo ukuthi this boyfriend wenza ukuthi nokuthi be careful lo muntu uthwele ngayo lento ye-sex, izinto abavama ukuzenza? Okokuqala abantu abathwele Alex they are very friendly ekunikezeni imali. Oh, but generous nje kuthela imali yaphuma kalula nje. Generous ekunikezeni imali. 2, you don't sleep with them every day. Oh, meaning ukuthi ngamvakashela but uthola ukuthi ngamvakashela usuku lokuqala angalali nawo. Oh, kufanele uqale ulalwe ilento yakhe. 2, momvisithele baba nemikhuba nje yokungena emakamereni athile before sex babe sebebuya. 3, either could depend bintwalo yakho ithathiphi. Sometimes akufuneka angawuciki, uyakuxalela ba la ekhaya uciki light. I-light ayiswitch off. So i-light ayiswitch off. Okanye before ayokulanda uzomane egxininisa kakhulu awumenstruate. Hey hayibo ungathi kanti uyamenstruate because lento yakhe ayidibananga negazi lomuntu ongumama. Oh, so before ufike kuyena uzolokho ekubuza ukuthi awukho yini kuma periods. You must make sure ba ukho kuma period. Okay. You understand? And 2, after begqiba kulala nawe anizohlala nje ne relax. After begqiba kulala nawe ufuneka evukile, either uye toilet okanye uya kwenye indlu separate. Oh, but uye showeni okanye eshaweni because there is something efuneka ikhulumile to say now ungaphuma say right.
Remember abantu ba expecta Alex uba ena uzobona inyoka enkulu okanye abone izinto azigcoba no kukuthetha it's tongues uthetha language different to someone lamamlamba to say now I'm about to do something you understand then automatic uyaphakama kuwe then uyenze lonto uyenzayo you understand two xa sewugqibile you need a quiet place sayingasekho to say thank you for coming now you can go back. You understand? Then they become normal. We understand? Right. So these signs ezo abangazibona ezininzi, you understand? Nokuthi esikhathini esininzi abantu abaninzi abathwele they are not allowed ukulala now without putting a finger. I know putting a finger it's common for everyone. You understand? But okay, you have to say that again. Before umjitha alale nawe uzoqala afaka umunwe qala. You must first put a finger naxa igqiba. After igqiba ukurelease, you must again put a finger. You understand? Because is that finger umamlamba asebenze kuyo when anointa yena. Okay, sure. So le imali ke well sekuyinto common now ekutheni umjithu uyapackage but kuzofanele ukuthi anikeze imali ekugcineni. Ingaba nayo ubungozi bokuthi hey leyo mali inemimoya yokuthwala. Imali nemimoya kakhulu Alex. Imali nemimoya kakhulu. Remember imali this thing uyibona Alex naseklabhini there are people it's just that ke mna because I'm a spiritualist I'll be able to see. Kunomuntu eklabhini ongamandi ukubhatala etafileni yena. But akafuni ukuswipe uzonika nje ibhola cash. Now immediately uthatha la mali uyifaka epokothweni. Inhlahla yakho seyithathile. Esi spirit sesingenile because umthetho we-spirit imali iqale ithethelwe whoever receive imali receive this spirit so ayiyi ngokwesex kuphela iyaya nangokwemali you are able to take money then you accept a certain spirit that you don't know. Sure. Anonymous ePine Town ukigagaza sawona. Yebo sawona. Sure mfethu. Sikulalele I have a prophet Mamane here. But why ngicela ngekuba mhlambe emabendlini wena baba noma ivakashelwa indoda ivakashelwa umuntu wesifazane ufika la ngolunye usuku ube umama unjalo kusuke kwenzakalani ngoba ngicela nje mhlambe baba ngicacisele mhlambe imoya or isilwane imaka kwenzekana uphinde uyicacisa indaba yakho kwenzeka kanjani mangivakashelwa umuntu wesifazane ebusuku ngilele afika lale nami mhlamba aqhamuke nje engagqokile enza izinto nje ezokwenza ukuthi nje umuntu wesilisa ngisheshe ngithatheke alale nami bese eyahamba ngolunye usuku kwenzeke lokho kumama endlini ukuthi kusuke kwenzakalani makwenza into efana naleyo bengicela lapho baba ngicacisele. All right emaphusheni oko wona umuntu omdala kwenziwa izinto ezininzi kuyenzeka Alex ku-common okokuba ndibe i-ex yomuntu othile endandimthanda nilele naye ufumaniseke kuba ngexesha zasilala zasiconnecta kakhulu ngesex so nditshone ndiyakwazi ukubuya kwelabafileyo ndizolala naye. Now mase ngibuya ngizolala naye this husband atshate naye ngiyalwa naye ngoba lo muntu lona angisam understand bakutheni lala nalo muntu so now ngibuye ngizolala nomfazi ngibe sengizolala naye. Now kukhona ispirit very common spirit abantu efuneke bas understand ispirit se ancestors ezobumnyama which means i-ancestors zakho kutshintsha umsama now sezisebenza ngobumnyama. Now indlela ezizangayo ziyaphuma ziyakwazi ukuze uyindoda zifike zilale nawe uyindoda ubone indoda ilala na uqala ube nama feelings enye indoda. Now these are spiritual issues connected nomoya yokokuba ebusuku uvuka unyanyile uba hayi man ngiphupha ndilala nenye indoda and now xa ndibheke enye indoda sendiyancuma oyifuni lento but iyazenzekela automatic. You understand? So it's a sign yemimoya emibi. So ingenzeka kuba kumama okanye kutata kukhona umuntu obasebenza obathumelela isilwane okanye ubathumelela utikolosho okanye kukhona ubumdaka phakathi kwekhaya. Nanso impendulo Anonymous. Okay ngiyamuzwa baba yabona kwenzeka nje nganomama wabantwana wagcina ngisongele ethi mabe eshona
uyobuya azongilanda. So efika nje angizwa mase efikile endlini kushise nje ngishise ngifuthe. So wahamba azama ukuyilungisa indaba yakho umgqosha kodwa nje yaloke ebuya-ke kodwa lento yenzeka leyo. So usewashona first wife wakho? Yeah, washona umama wabantwana kodwa washona ethe mayefa kuqala nje uyobuya azongilanda. Phela nje eshonile kwenzeka wayeloku efika nje kushisa endlini. So ngaze ahamba abantu bangisizayo kwathi ukuthi damu. So yilobuyishwe uthi umuntu washona. Yilebe sim-explainela yona. Ithetha uba Alex zange yenzeke kakuhle. Kukhona ukuba uyosizwa into imiswe ingakhutshwa. Now iproblem ke asifani Alex nam sometimes ngoba ke sesiphila ngemali emhlabeni. Ngiyabona uma ngisithi lento angizokwazi ukuyisusa awuzunginika le mali ngikucharge yona kungcono ngithi ngizoyisusa ndiyimise for 6 months okanye year after year iphinde ivuke. It's not that angiyenzanga ngiyenzile ngoba xa ubuya kuzothi hayi bike yami unyaka wonke musile phinde ubhatale futhi ithethe uyiphinde yavuka kanti ndahluleka to go and summon the spirit. Remember you must understand babantu abafile siconnecta nabo ngelanguage. Kukhona language yokuba summona bazothatha ilizwi babelithethile baphindele back emangcwabeni nalo. So ubaba udinga into enjalo. Right, sure. Indaba ekakasini 0861596596. Guest yami namhlanje African spiritualist Prophet Mamane. Sikhuluma ngendaba yemimoya nobungozi besex kanye nokuthwala as well. Anonymous wase umshazi kuvele wabhala South Africa la. Sure, Anonymous. Hello? Yeah, hi Anonymous, unjani? Ngiyaphila njani la? Ngikhona angazi ukuthi ufona from where, but my producer normally we ask ukuthi this is so and so from Pinetown, from Ladysmith. So when uvele wabhala ukuthi you are from South Africa. Oh, Nkosi yami, you Anonymous wasewini. How patriotic of you to be calling from South Africa. Sure, Anonymous, nansi indaba. Yeah. Ngiyabonga ukuthi balongena bengicela ukubuza kubaba ukuthi mina nginenkinga yokuthi nje ngizothenga nabantu abadala. So makwenzeke ngahlangana nomuntu wesilisa ngiyengigule okunto singibane namahlabe esinyeni yabo. So angiyeni umuntu oku relationship kodwa ngine long term relationship. So ngeweekend ngihlangane nomuntu wami on Sunday. Uyimanje ngiyagula. Lapho nje la echaza khona ukuthi kuhlala abantu abadala ngivele ngigule lapha esinyeni. Isiyangidonsa nje siyangikhipha angazi noma into ehlangifanayo nale ayishoyo noma kunomthwala phakathi so understand. So lento yenzeka with all men olala nabo. Yes, but kwenzeka ngendlela ehlukahlukene. All right, sure. Mamane? Esikhathini esininzi Alex imiza ayifani. Uba khona umuntu ngoba xa siphila sifuze umuntu othile wayekwaba khona. So ukhumbule kudala abantu abomama nombaba into eyi1 they were not allowed to sleep before bachata. So now because ezantsi kwenkaba kula kukhona kwamkelwa khona abantu abadala umuntu ongumama uphethe i-future generation yakwabo nobaba ezesitsho. So now uma ngabe dibana ekamereni kufuneke kudibane bona ukuze kwazeke kuba kuzokwenzeka into. Kumama it may happen uba kukhona umuntu wakwadibana naye before owayengcolile okanye sebenzisa imithi emibi yashiyeka lento ngaphakathi. So usadinga uba agowe through i-cleansing. You understand? Okanye lonto wayamkela ayika control kahle. Ngiyengibezwe ke Alex abantu ngicela ukuyisho lento ethi umuntu nabantu abadala angikwazi kula ayikho into enjalo Alex. You understand? Because remember abantu abadala it's a spirit that understand you. You are able to communicate naso because abantu abadala badibananga nento emdaka. So esikhathini esininzi kusisi ngenzeka kuba njengoba besala it is because kukhona into emdaka engaphakathi abayivayo ezibona bephakathi kuye. Right, your response Anonymous? Angazi nasengizothini ngizothatha inamba ekugcineni. But lento iyaconnecta na what is happening to you. Yeah. It does. So here's a question then. If bengasekuthiwe nje mhlawumbe uzothi usalele around 11 afika umuntu wakho, so kusho ukuthi ngeke umnike umdavazo after usuzwe lokho. Angifuna uqamba manga I do but at back of my mind ngisuke ngazi khona kuzokwenzeka after. And I'll communicate naye futhi ukuthi hi this is strange. Angikwazi because
Alex, it's not easy. It's not easy. Kanti ke another thing mntakamthiyana elula kusisi, because you will find uba i-problem eninzi. That is why you find uba amadoda amaninzi, I'm not sure anonymous is the same, amadoda amaninzi athi xa ngaba edibana nomuntu esifazana avela athi 2 minutes akhawuleza release. Now because kula sesa spirit already esisuke sesilala nalo muntu. We understand? Yeah. So after gqibalala naye ufumaniseka uba yena usisa akeva pleasure, i-pleasure ivangelo and lona akaboni into wrong. We understand? So that is what it's usually happened, because kukhona lo muntu walala naye lo muntu wathatha lento. So lento ilala naye. Kwenzeka lokho nakwena? Yabona njengoba esho nje angizwa lutho, sengiyibuza ukuthi ngabuzwani yena. But ngiyajabula ukuthi ufonele sisi, and hopefully you will get to see. Okay, ngiyabonga. Oh, nange ekubiza umuntu wakho lapho. Akuyele ukhuluma ngemuva. No. All right, good luck sisi, siyabonga. Okay, thanks. Sure. So far kodwa ngathi we are one sided la mama. Women too. Ayathwala and ayifuna imali and ayifuna ingcebo. Is it something engekho common or eyenzekayo abantu besifazane abathwala ngokuthi uma nje indoda iyalala nami ayindawo, or omunye umuntu wesifazane esizolala naye ngeke samuzwa, or ufuna inhlanhla zayo? Ngifuna sibuke from perspective yokuganga ngemoya ye-sex okwenziwa abantu besifazane kwabesilisa. Kakhulu Alex. Abantu bomama bathwala bade bathwale nangebhakede. Kwakhona enye into wakuthwala ibhakede kudala. Abantu babe believe ba iba inyoka, kuthiwa inyoka yabafazi. Ngexesha ulala naye ulala nale nyoka. Uyabona nto leyo. So but failing to understand okokuba it's not so. Uyabona into bayenza abantu bomama, kukhona into abazisebenzisayo, abanye bafaka izinemfu, abanye bahambile bayochazwa kwi-private parts zabo ukwenzela uba babe mnandi. Uyakwazi ukulala nomntu ongumama efake khona enye into engathi i-oil ifunyanwa emanzini ngo-12 o'clock ebusuku, but it's a story for another day. Efaka abantu omama immediately ulala nayo uspendi 5 minutes ungeka release. Yeah. Uba ngathi uyaqala kwa ukuva kwa umuntu ongumfazi ebomini. You understand? So abantu abomama nabo bayahamba bayozithatha le mimoya babe sebeyifaka kubo, then xa ulale naye ungaphindi uvukelwe oyindoda komunye umuntu. Wena ke ezindoda uzobona ngana sign alomuntu owenze lento. One ilokho ukuthi it's like awukazi uzokushisa kunje, then okunye okungaba common. The common thing emntwini ongumama xa ngaba esebenzisa izinto yokuba uma ngabulala naye akafuna umbambe. Remember nithe indoda ethwele izofaka umna. Yabona, but kuye there are certain things that you don't do. We understand? I know bamadoda amaninzi athanda ukuya ngasezantsi nedevu. You understand? Yes, I so emntwini ongumama othwele, you won't do that. Akafuna ukuthi umkhotha. Akafuna umkhotha because it won't allow it. We understand? Okay. Because remember, into eyenzeka lanto, it's a spirit, and much of it's a spirit. Uyifakile, it only accept i-4-5 kuphela. Okay. Not ilentos. 2, into Alex eba common kakhulu ebantwini abathwele iyabatshintsha. Now abantu abaninzi banganga understand umuntu ongumfazi othwele uyatshintsha. We understand? Akahlali once, you can't know yena uba unjani ebedini. Oh. We understand? So ngenye imini uyabanda, ngenye imini uyatshisa, ngenye imini uyabanda, but isign nje efuna ukuyiqonda ba after ugqiba kulala naye you no longer have appetite yokulala nabanye abantu. Oh, I so see. That's a simple sign that you can see, because usually xa ugqiba ulala naye kuba ngathi abefake into ezokubabela, especially if beningasebenzisanga condom. Xa benisebenzisile condom uzova apha emazambaneni uba ngathi kunento etsebayo strange nje, then you will know ba khona into abeyisebenzisile. All right. So we people always think ukuthi whether ama STIs or izinto zokucushwa umfaka icondom you are safe. So yonke le moya etholakala ngesex
iyenzeka even kusetshenziswa iprotection eyicondom. Hayi condom ayonto Alex kwinto yemimoya because So just when I thought there was hope for you. No. kuyabheda wena ufayile unless kukhona icondom ekwazi ukufakwa apha ebuseni uyofika ezantsi then kungabikho friction kungabikho into edibanisa insila nemjuluko you understand okay. I wish I think masizame lo condom ukuthi bekhona bekhona i-position where uzomthinta from a distance but kungathintani. hayi umthinte ufake nje iplastic umzimba wonke njengalento ye PPE le bifakwa igqokwa ngesikhathi iqala iCovid. uyabona ke yona into enjalo uvela ufike ukhala izikhwehle kuphela bhedi. Oh no. Hey Lucky. Uthi unjani? Sure mfethu ngumama nesithusa la. Cha ngimlalelo egazi cha ngifuna ukubuza la ukuthi uhambulana namantombazane mhlawumbe angaphezulu amabili. Yeah. Kanti abantu banemoya bo wena la ukwazi kuyaze kuyabafika isithuba sokuthi mhlawumbe oyedwa noma ababili bedlule emhlabeni. Inqinamba wena ophilayo njengami nesilisa emhlangabezana nazo yizi esumbuzo wokugcina imoya yomuntu ihlanganiswa abantu abanjani njalo usakuthi manje umuntu uyaqala ukuthana nomuntu uzothutha imoya sasa futhi uzophinathana nenye intombazane beka ukutheka neinkukhu ingazimbuzi bahlanganisa imoya ngonjani umuntu ohlanganisa naye imoya ngizolalela emsakazweni angithokoze. Okay, so le eqala mangabe ubulale nabantu wena umuntu wesilisa ababe nale moya emibi bese begcina beshonile. Ususeleke manje abasekho ikwenzani wena usele uphila? It dependa Alex uba ena benidityaniswa intoni kanjani. Nokuthi intoni ibone bebeyisebenzisa. Now ukhumbule Alex yokokuba ena umuntu olala naye uowner i50% of your life. Umuntu olala naye. So that's into yesex idanger kanjalo yokokuba ndiyakwazi ukulala nawe namhlanje ndihambe ndiyohlamba insila yakho bese ndiyifaka emanzini to control through our minds. So it means ubomi bakho bonke buphakathi kum. Nihlukene kodwa nisekho ndawonye. Sihlukene kodwa sekho ndawonye. Yeah. That is why uzokwazi okokuba if udibene nomuntu lo ubhuti wamathetha ngayo on a bad spirit lana amantombazana amabini oyi-one une bad spirit oyi-one akana bad spirit. Yeah. So lo angena bad spirit ngulo azoyiva lento ngoba izoqala immediately nabo ungafaka icondom kubo bobabini okanye ufaka icondom uzoqale athini abe nesisu esigcwala umoya. You understand? Kuqale kube buhlungu isibeleko. Waye kuba buhlungu isibeletho lo moya uhlala esibelethweni. Now zizinto angaziqhelanga yena uqale ukubloatheka isisu soqho xa nilala you understand urelease wena ziyatshintsha amasotsha akho you understand ayodibana nalo moya lo moya uyekhula esiswini yena ucimba afana bakubloatheka isisu kanti kukhona into spiritually ekhulayo so zisayina zivayo ezo. Sure. And then his second question is that unokuzwa kuthiwa izinto esikhuluma ngazo ziyalapheka ngokuthi mhlambe umuntu wesilisa alaliswe nesilwane ngabe imbuzi ikhonto enjalo wakwayizwa umuntu ukukhipha ke lama spirits xa ufuna ungakhiphi yolala nembuzi hayi Alex usuku uyothatha omnye umoya eyo zizinto ezazisenziwa babantu bakuqala intwalo ingekaphucuki ingekabe nezinye indlela yokokuba xa uthwala mbolala nelentoza negusha uyolala nebhokwe but awukwazi ukulala nebhokwe negusha ufuna ukukhupha ispirit uyolanda ispirit esinzima kakhulu ke apho we understand apho ulanda 100 times with spirit uyolala nento engaconnect nawe. I-conversation yethu namhlanje i-deep, it's not suitable for ingane kuyindaba yesintu egagasini sikhuluma ngendaba ye-sex nama-spirits nokuganga okukhona nokuthwala and we've just gone through onke ama-signs ongawabheka ekutheni lo muntu uze nje hayi ukuthi umtavazo ingonxa ukuthi uzokwenza kabi. Le conversation uzoyithola kwi-app Gagasi FM uyilalele kusukela ekuqaleni kuze kube manje and it is on YouTube as well ku Gagasi FM ungakwazi ukuthi uyibone and have your comments. Indaba Gagasini, Prophet Umamane, 0861596596. You joining us for the first time. We have these conversations every Wednesday from 7 to 8. We call this Indaba Yesintu. Ngigu Anonymous now from Olundi. Sabona Anonymous.
Yebo njani? Siphilele bhuti unjani wena? Hayi ngiyaphila. Yes. Ngifuna ukuthola la ngoba ngathi ngithanda ukulahlahleka. Nginomuntu wesifazane. Yeah. Unemoya. Nami nginemoya. Sizolala ke ebusuku. Yeah. Imizwa mibe khona nje ngibe on umsebenzi. Kodwa mase ufuna ngufake bese liyapha. Uma liwa nje mangimiyeka futhi liphinde futhi nje libe normal kodwa ngathi nje ngiyafaka lapha ekhetheni liwe kube ngathi umuntu ocushiwe ngifuna ukuthola la ku prof ukuthi kusuke kuyimoya kanjani ngoba mangiyohlola kuthiwa no nginemoya vele ngiyazazi nginemoya kodwa anginawo lemoya le kuthiwa ngemoya emibi imoya nje ukuthi njengoba kwakunamakhehla ezinyanga udala simbatheni ngoba ngumbatho bese ngiphinda ngifuna ukulapha ubaba ukhona ubaba wakhuluma indaba ukuthi ulala nomuntu osifazane umuntu wakhe ephupha umuntu osifazane omunye lokho kusuke kuyisilwane nje ngoba akekho umphakathi ongena owasendaweni usuke naso isilwane ngoba umulele nomuntu osifazane kuwumama wasekhaya yena ela isikwayita nje have sex bese ephupha enye indoda have a nice sex usuke sokuyisilwane esuke silapha ufuna uyosikhipa lapha yena mina ngifuna ukuthola la ku-prof ukuthi engilaphe lapho ukuthi imoya yami nomama lo wasekhaya bese sifuna sidibane esexini liyawo umshini wami No sexual effect. Sure. Yes, Prophet. Alex, utata I think umuntu wakhe ingenzeka kuba unezinto ezi2. Okokuqala ingenzeka kuba kukhona umuntu owamcuphayo umuntu wakhe. Uyaqonda uyakwazi ukumcupha umuntu wakho ba xa idibana nomuntu ongubaba avukelwe but xa sekufanele uba afake liveleliwe okanye kukhona izinto ezingekho right kumama mhlawumbe umama angazaziyo naye ezasetshenzwa kuye so abantu bakulo baba bayamvikela towards ezo zinto so it between the two you understand ingenzeka kuba kukhona umuntu othizeni owacupha umama yokuba angathini kodwa angaboza lale nomunye umuntu esikhathini esininzi uyakwazi Alex uba ngivenge ukucuphe nje you understand then mayihamba yakomunye umuntu ufike livuke alale naye so it means ngicuphe wena you understand yeah and then okwesibili kungaba yiyo ukuthi njengoba naye ubhuti enemy uvikelwa amakhehla ngoba khona into angasayithola lapha kukhona into angasayithola lapha uyayizwa leyo bhuti ngiyayizwa ngiyaqhaya ingacatshebeka mayisithathu siyabonga kakhulu nathi 0861596596 sengithatha ke uanonymous eThekwini sabona anonymous sabona Alexander ngiyaphila wena unjani ngiyaphila sure ngicela ukubuza lapho kubaba bengishadile nomyeni wami obethwele enjani obethwele okay yes noma 20 so ubungozi ke bami ukuphake kwazo kuyo ukuzothina ukuhlukana kwami naye bekuvele kujuthu ukuthwala kwakhe nje ziningi izinto ezenzakalile so kwaze kwaba ukuthi ke akusahlaleki shuthi isithwalo sakhe basingahambisani nami ukuthwala kwakhe bekungavuma ukuthi abe nomuntu ahleli naye angazi kahle so imoya ke le just ngimele kungakanani ubungozi obukhona noma mhlambe yini engafuni ngiyenze ukubreaka le moya okay between mina naye no yezwakala sisi question yakho yabona ku case kasisi inzulu kakhulu because bebe sebechatile to a point la ingenzeka ukuba njembe mreleasile nje umreleasa kube sazi uba lento yakhe usahamba nayo lo sisi so umreleasa because ufuna ahambe ayodibana nabanye abantu ukuze lento yakhe ikwazi ukuthola inhlahla so ingenzeka kuba at a certain time lento yakhe emkaleleyo ba xa seyilele nabantu abanga bathatha igazi lakhe ukuthi ufuneka tshone seyingasekho kuye you understand so yinto abantu abanenzi abayenzayo uyakuchata for 10 years akunika ubumnandi ukubonakala kuhappy then xa sekufika ko11 abe sikufrustrate enzinto ezifani ukwenzela uba uzodivorce once udivorce awuyiphili 5 years or 7 years you understand then ibe selento seyikutya because why introduce
ngawe in the first place. So kuyafuneka kakhulu umama akhangele umuntu ongakwazi ukumthandazela, ongakwazi ukumprofeta, ongakwazi ukumnika amakhambi, kudependa kuye uba ubeliever kwentoni, because believer kwizinto Alex ezingafani. But i-advice yam makayi-attack very fast, especially if unabantwana. Unabantwana mama? Yeah. So especially if unabantwana, because izophuma iyongena ebantwaneni. You understand? Because nansi danger yento ntwalo, because iya introduce. That is why ngidla ngokuthi ebantwini i-problem, because you introduce ekhaya. Now xa songasekho wena yiyo ezikhethelayo biya kumphu, okanye omnye wabantwana bakho mama uzobona isayini yokuba lo mntwana le esikolweni ngathi akekho dom, but esikolweni uthanda ukudlala, akahoyi, kube ngathi nje usisidengane ethile ngoba lento ihlele phezu kwakhe. Mawuthi iya-introduce, I think mhlambe uqinisile ngoba I think ezinye izinto ezenza ukuthi ngishiye kwaba ukuthi fanele ngi-introduce. That's all. Yeah. All right. So njobe kuzomela ukuthi uklenzwe isuke ngokusheshsha njobe advisor, and mhlawumbe uadvisor nokuthi futhi angaqala aye kwenye relationship. Angaqala aye kwenye relationship ngoba uzo affecta abanye abantu abaninzi, ayikhulise futhi ayenze be complicated, because into enemimoya emibi iyayi-attract imimoya emibi. So idibane ke ngokukhule kuwe, u-attract abantu abanemimoya emibi bodwa. So ukwenzela uba kuzogcwala lento ikhule yona. So so Shutika says you will do this, and for the sake of ingane as well. Thank you. Now siyabonga sisenhlanhla maye. Ngiyabonga. Siyabonga. Sure. Ngithatha anonymous anonymous Thekwini. But Alex nobaba ngiyabingela. Yes mfethu ngamafushane nje. Yebo, ngicela ukubuza lapho Alex, kunomuntu osimame othi mawuya naye ecansini protection ungasebenzisanga, abe nenkinga mhlawumbe kudlula usuku athi kube ngathi kuyababa la esitheni sakhe sangasese, mfalo abe nento ngathi yaphuma like discharge kodwa egciniwe ubovu nje enukayo. Ngabe lokho umoya enjani but Alex? Isayini enkulu ilebe sithethe ngayo ekuqaleni sathi xa ulale nomuntu obelele nomuntu othweleyo, so wena uhamba nalomoya ufake kuwe kwi45 yakho, but awazi intombazana olala nayo iba neproblem ye-discharge, okanye ibe neproblem as soon as ilala nawe ekuseni ivuke ivele iphuma igazi, okanye ivele ijuqeke esinyeni sayo into engayazi ngoba kusuke kwi-introduceka lo mimoya ibe seyikhupha igazi. So it means the problem now ikubaba decide funeka khawuleza ahambe ayoyilungisa ukwenza kwazi uba right. So ubaba uzoyibona naye naxa ichama kuba ngathi umchamo wakho unesichenene, I'm not sure yini isichenene, uphuma igazi ekugcineni ama drops. Sometimes angaphuma ama drops Alex, xa uchama umchamo wakho akushise kakhulu kube ngathi uthi, so uthi uhleli nje ube ngathi uhawuzelelwa apha emazambaneni. So yisayini yakhona le sekufanele ubukhawuleze uyihoya. Where's body? All right, no siyabonga. We've come to the end of this conversation, but njengoba ngishilo uzoyithola ikhona kwi-app Gagasi FM, and you can watch it again kwi-YouTube channel ye Gagasi. Prophet Kwazi Mamane on Facebook utholakala kuphi? Prophet Kwazi Mamane on Facebook. Prophet Kwazi Mamane. Prophet Kwazi Mamane. Oh, all right. And then your services and sessions aba seThekwini where? 65 Foreign Road opposite Durban ICC every Sunday 11 o'clock. Oh, Tina Lenda usiyazi as Durban exhibition. I think so. Yeah. It's just opposite Durban ICC. Oh, all right. It's 65 Foreign Road. Thank you so much, Prophet. Siyabulela kakhulu Alex. Siyabonga. Sure. After a conversation and just saying counseling, What do you think? Yeah, I say counseling after the conversation, which is why my brother is ready to do just that. Colin Zondo uzoshaya ngomusic opolice ekhanda uthoba inhliziyo. Lesithi kuyidigesta nje lento namhlanje. Indaba was produced by Mr. Siphelele Nzuza nge-Alex Mthiana. Indaba special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business, isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.